Bathwele kanzima abacima imlilo basemlalazi. We've been battling with this fire since Sunday midday, and it started from Ward 1, which is the western part of our municipality. Isigodi sase Mambudle simbozwe yifu lentuthu nezintaba zingamahlungu kulandela lomlilo oshabuhanguhangu uvuthelwa na umoya. Kanti khonjwa ngenjumbane kuona isandla somuntu. It's a dry season, and we've been asking our communities to make sure that they don't leave open fires, because normally these fires are started by people. It's a man-made disaster that we are encountering. Ubusisiwe Sibisi akayiqali imililo efana nalena. Nango-1999 le mlilo yahlasela kwaze kwadingeka ukuthi ayobeletha ngokuhlinzwa esibhedlela njengoba ayezithwele. Awuqala ukufika umlilo usibhubhise kanjeni. Ngo-99 wafika wangibhubhisa ngikhulelwe. Kwacishe waphuma izingane zami ngangithola ama-twins. Nokho-ke njengamanje nje ngethuke kakhulu, ngethukile nje. Nomoya wami futhi wagcina usulimala ngoba asababeli kahle thina kule ndawo esigodini saseMabhodle. Induna yathi singababeli ngenxa yokuthi umlilo uyahlubuka ushisa izindlu, ushisa abantu. Lo mphakathi osemakhaya ukhala kakhulu ngokuthi awunawo amanzi njengoba amanzi enokulekelela kakhulu ke kulesi simo. Amanzi nje ngasiza amanzi ngoba amanzi abaluleke kuzo zonke izinto engase ivele nje. Amanzi awusizo fanele nje ayiwona sisizayo, asinawo amanzi. Into eyimfuyo kushile angazi ukuthi zizodlani namanzi asinawo nelokhuzana ke ukuthi sibhekeleke ngoba siyesaba ngomlilo ozayo. Ugogo ufungeleni ihlongwane uthi ababulali ubuthongo ukuthuka njengoba lo mlilo usabalele nayo yonke indawo. Sethukile kakhulu sonke nomakhelwane ukuthi nakho sibhubha ilanga libalele sibhujiswa umlilo. Umlilo esiwazi ukuthi uqhamukaphi. Ingaphezulu kwekhulu imizi ecekeleke phansi emlalazi kulandela le mililo yequbula kanti nemfuyo ikhahlamezeke kakhulu.